Yena masisako ngibukani? Woza la. Ngibukani? Ngibuka ubuhle. Nabo ubuhle. Nabo ubuhle. Hele ngiyabonga ngokuthi uphume, uphumele mina, Sompilo sh. Mpilo, oqala nje lashisa ilanga. Okwesibili nginamahombe kufanele ngiwenze. So sheshe ukhulume into ofuna ukuyikhuluma. Kaze ngangifunani kuyele queen. Oh Mpilo, ngibize uzongigqolozela-ke manje. Khuluma phela. Hele ngiyafisa ukuba ngathi khona elinye igama ngabe ngisho ngalo. You are so beautiful and gorgeous. Mpilo nje uhlezi ungibiza wena. Ngibizele ukungincoma. Namhlanje uzoshaya nangesingisi-ke. Awusho uzwe blue gorgeous wakho. Kanti ngisazokushaya ngala magama maningi la avela khona. Wempilo, awusho-ke uze kuthiwa ngumngane wakho mina noma ngiyintombi yakho njengoba njalo uhlala ungibiza ungimoshela isikhathi la. Hele uhlezi ungiphoxa and ukungiphoxa kwakho ungena ngala uphume ngala. Mpilo, kuyokusiza nalokhu ungibiza kwakho ungene ngala uphume ngala ngoba ngeke ngiphinde ngize la futhi ungaphinde ungibize uba ngisicefe nje. Hhayi kuzomele ngamukele nami ukuthi ele uyi-slay queen futhi mina ngila yena ula. Yimi lo ngithola uthando langempela aphele ibhemi nomshado ingidonga asengifisa nomfaka indandatho yiba futhi ukuthi phela nina nazi uyalala uyavuka uyawathola amaqanda ekuseni uyalala uyavuka. Buhle ima. Buhle ngilalele phela ukuthi ngifuna ukuthini. Buhle ina. Buhle ngilalele phela ukuthi ngifuna ukuthini. Buhle ima. Buhle ngicela singaqhathi into onganayo ubufakazi bayo. Aya bandla ngiyacela bandla ukuthi ungalimoshi usuku lami. Izolo ngimoshe kwanele. Ngicela bandla at least ungivumele ukuthi ngichaze. Chaza uchazani ngoba nje leti obvious ukuthi wena uyabuyele ne-ex yakho. Ngasho nje ukuthi bekubizelani isona. Yazi namanje angikaze ngimbone uZothani ngoba ngisibona isidingo sokuthi ngize ngiye kuyena. Ayawuyeka ulibele wenze ngathi ngi-special kuwena. I know that I'm not special to you. If wena ucabanga ukuthi awukho special kumina, then ubani o-special kumina? It's obvious uzothanda. Musi lokhu ngisola ngento onganayo isho yayo. Yazi asami sekuzothanda. Awusangifihli futhi manje sufuna sekuzothanda. Hawu Buhle kanti ufuna ngenze njani? I need you to love me like I do. Yazi Buhle manje usuyangidida, angisazi ukuthi ngenze njani. Aya, wavumelani vele ukuthi sithandane usazobuya ungifihla. Ingoba Buhle ngiyakuthanda. Indaba aya washintsha wade uthandana nomfana busa nanentombazane. Inhliziyo ayiphakelwa Buhle, kodwa mina engikwazi kahle ukuthi ngiyakuthanda. Uthando nomuntu wesithathu akakaze laphumelela. Mina nesizathu lesi. Inkinga yakho ukhuluma ngomlomo, kodwa inkulumo yakho intanta emoyeni nje. Still namanje Buhle ngisakubuza ukuthi ngenze njani ukuze ngikhombise ukuthi ngiyakuthanda. Azin aya, lungisa lezi zinto zakho nozothanda. Uma usuyilungisile, mase uyabuyela-ke kuye. Sawubona Robert, ngiyaxolisa ukukulindisa, ngilibaziseke lapha koBuhle. Khululeka ntoni yami yamanzi, ozala ngithatha ihug. Yazi ubuhle bakho ngendlela okubuhle ngayo kuhamba ngama-levels ngathi nje kuya-upgrade. Ngiyabonga. Manje awusho le competition lo buthe izokwenzeka isazokwenzeka uready? Awu uyazi nje i-competition noma kanjani izokwenzeka uyazi nje ukuthi mina angigcini ngokukhuluma ngiyenza. Yazi lento esho abantu bethi ubaba ongondli ayi into engekho nje leyo wena nje ubaba o-right o-nice owondlayo futhi. Yazi ngiyabonga. Hey yazi kuthini I've got good news for you today. Yazi nami nginey'ndaba ezimnandi. Yazi ukuthi kuhleli kuthiwa ladies first. Kodwa namhlanje ngicela ke kuqale mina. Hayi, ayikho inkinga, ungaqala. Yazi nje kwakuphela inyanga nje. Ngifuna sike sithi shwi ezimbali, ke ngikhiphe nje. Hawu ngempela, akuve uthanda ukungijabulisa abantu. Uyazi nawe noma yini for wena. Okay, nami I have good news. Sesizoba nomntwana. Hawu, ngeke. Hawu lokho, hawu ngeke yenzeke lonto. Hawu never, hawu ngeke. Uqonda ukuthini uma uthi ngeke? Cela ungisizeke namhlanje ntambama mase ngithola iprofit. Please uzongikhiphela le khanda elikhulu, angilidingi. Ngeke kwenzeke lokho, engiyenze lento. Namhlanje ngizokufakela imali, uhambe uyokhipha lento le. Angiyifuni, angikuceli futhi ngiyakutshela. Nami-ke angikuceli, ngiyakutshela. Hey bo wena. Noma ungayiwisa ngizoyifaka imali. And then Indaba ngikubiza ungezi. Bengingazi phela mina ukuthi mangibiza wena kumele ngiye into engiyenzayo. Ngize kuwena, awusho ubufunani? Asikho isidingo sokuthi ukhulume nami kabuhlungu kanje. Zothanda, uhlane nami. Leli bhasi lihubhayo sedlule kudala. Ngiyazi vele ukuthi ngiyisilima. Vele uyisona, so move, ufuna ukuhamba. Hhayi ngiyakuthanda. Habe! Wazi mina ngothando. Ngiqinisile. Yini esikwenza ukuthi ubuyele emayayi? Oh, sengiyabona, sezikunethile. Manje wabona ukuthi ubuyele kulesi simo esiyimina? Haya, lento eshoyo ayikho. Kuhle. Zothanda, sengibona abantu abangcono mina. So nawe wenza njalo. Obani laba abangcono? Mase ngicela uzowenzani mfana na? Usungibiza ngomfana na manje? Zothani, amukela. Into ethi Ayanda, Zothani ayisekho. Amanzi afika ame khona la. Aphinde futhi ame khona la. Nkosi yami, ukubheda nezulu. Kuthiwa amanzi la sekama khona, aphinde futhi ame. Bekumele usho njalo-ke. Haya, ingakho ngikuthanda. Ngoba uyangicorrect uma ngibheda. Zothani, ngizohamba kodwa. Komba ubani lo sikhothana othe ungcono kunami? Wenzani manje? Ngibheka la uhlangana khona. Yazi ngilokhu ngibhizi ukuthi ngifuna ukuhamba. Kodwa wena ongificela. Yazini, hamba Zothani. Ungangidida nomqondo. Ngabe uyasho ukuthi usangithanda. We, uba ufuna ukuhamba. Bye bye. Manje ngithole lo sikhothana o-replace mina. Ngizogqoka kula engizokugxoba, ngizokubhokoda, nginyathele. Ngisho ngisusa. Majens njengoba nibize la khona into engifuna ningisize ngayo. Khuluma Zothani baba. Mina nawe siyimpintshi kudala. Yazi ngiyafuna ukubuyelana noMayaya kodwa yena akafuni ukubuyelana nami. Aha man, kanti ngibizile indaba zamajola la. Yazi mina ngitshe mhlawumbe khona into esomshaya mhlawumbe. Eh? Simgxobe blind swempela. Khululeka, bengiseza lapha. Khona lo Joy noMaya engifuna simtrap blind. Shaye, simshaye, simgxobe ikhanda. Uza negama, nesibongo, nendawo ahlala kuyo. Siyomenza njalo. Zothani, phuthuma wena. Uba igama usho fast ndoda. Hayi bafethu, igama engingakalazi. Hayi shame, uze ngenye. Zothani, awusho. Uze la ukuthi sogxoba umuntu noma uzodlala izinto zolavidavi lezi. Bafethu, bengiseze ngalokho kuwulavidavi okwegama sobe sikubona. Hayi wena, udinga ingwenya. Uyidle. Yezwa, uyidlisise. Ngoba hayi shame, udlisiwe. Yazi, mina ngivele ngingangifaki izindaba lezi. Ngoba niyazi mina ney'nsayiza ashayisani. Hlangana uma ngabe sogxoba someone, yangithola. Sharp bafana bami. Mfana wami afuna kusiza. Yabo leyo malavi davi kumele uyilethe la. Yabo kudala. Ah Nkosi yami ngangizibambela. Juba ngoba kudala wawuyibambela. Konakelephi ke manje? Afuna chazela. Nganginentombi enhle kabi. Nayo yayinhle ngana kwethu. Emva lokho yavele yangishiya. Nawe uyabona-ke wena uyadlala. Sungivusela iy'nhlungu-ke manje. Awu la girl, angimncanywa blind. Uyasazi lesisho esithi iso ngeso. So nawe kuzomele uthole intombi ukuze izo-replace le yakushiya last time. Hey ngaze ufunga ngempela ukuthi waba nayo intombi. Ah manje usuxina mina nje isicefe. Ye madoda le ndaba yabangani la? Ngoba imina enginibizile. Hey baba, asikhulumi nabantu abahlulwa yintombi. Yabo manje uzoxobeka. Yini lo ekhulumayo? Yazini, ningaze nifike la gcina ukuthi senize nilwa khona wena. Thola igama lalo muntu lo owenza lento okwenza yabo ukuze siyilungise fast simravase kamnandi kanjani. Azi bhuti le muntu ebese ngitshetha umaqondana usengizisa ubuhlungu and sometimes ngiye ngiyibuza ukuthi kungani bhuti wangishiya kulo mhlaba. Umama Nuba bangishiya ngisasemncane, umama nobaba bangishiya ngisasemncane. Namanje usayithanda le ngoma yakho. Angeke wena sengicwaba la. Ya kona nangicwaba. Kodwa ngisakhona ngokomoya, hhayi ngokwenyama. Kodwa kanjani ngoba mina ngiyakubona ngemihla eminyama. Ngishilo nje ngathi angeke ungithinte ngumoya. Awusho umayayo ukwenzeni? Yazi uma uphatha igama lamayayo, mina ngivele ngidideke nje. Usuyangixaka manje. Yazi sisi uyangidida. Othandweni kuyohlezi kukhona iy'nkinga zakhona. Inkinga ne wena kufanele nje ufunde ukuthi ube strong, ulimele yonke into ezoqhamuka. Manje bhuti uyangixaka ukuthi uthini manje? Manje kumele u-upsethe yonke into ebhedayo eyenzakala khona. Uthando lahlula ogogo, okhokho, ogogo nomkhulu, kahle kahle wonke umuntu. Wena nekufanele ufunde ukuthi ube strong. Shuthi wena bhuti ublema mina kuyo yonke lento le. Ukuthi uma yangijithela nozothanda. Wena sisi awunayo ishoyo ukuthi uma yangijithela nozothanda. Wena bhuti njengoba uthi anginayo ishoyo yalokho, unayo yini ishoyo yokuthi uma yangijithela nozothanda? Sisi mina anginalo ulwazi oluningi ngalokho ngoba okuningi angikuboni. Kodwa wena into ezokusiza ukuthi uhambe uyoyibuzela umayayo ukuthi bayajola noma uzothanda. Hawu uBuhle useyahlanya yini? Usekhuluma yedwa? Yaye sisi into engenza ukuthi ngize ngivele kanje ileli culo obade ulicula. Nawo asithi awuliphinde ucule ngiye ngizwe ngizokuvumela. Sengikhumbula ikhaya labazali bami. Khaya labazali bami. Umama nobaba bangishiya ngisasemncane. Umama nobaba bangishiya ngisasemncane. Sengikhumbula ikhaya labazali. Khaya labazali bami. Umama nobaba bangishiya ngisasemncane. Hayibo. Uyintoni phela lo? Dad? Dad? Ntoni? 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 Kwenzakalani la? Wakushoyo. Ukhulise njengoba uphuma amanzi amangaka uze waquleka la. Sengidlala isikhathi esingakanani la? Anginayo ishow ngoba nami ngisanda kufika la. Hello ingane yami. Yona kenzeni manje? Ingane yami, ele angazi robot uthi uyenzeni ingane yami. Cela ubize i-ambulance ngiyacela. Robot ingane yakho? Yazini, ngofonela i-ambulance okwamanje uzobe ungichaza ukuthi kwenzakaleni. Nxe, ngibe nephupho elimbi izolo. And lelo phupho elimbi likufaka nawe. Bengeke ningangifaki sithandwa sami. Besenzani? Silungise la. Oqala sisona isithanda sakho. Kanti wena awukhumbuli izinsuku zabumnandi? Lezo nsuku sezedlule and mina ngithandana nabathakathi. Iya yonke le nto engicikayo. Uthi ungibiza ngomthakathi. Yazi ubiza umuntu ngomthakathi uwumthuka. Funa ungitshele kahle. Yindaba ephupheni lami ngiphupha uphethe igazi. Ngoba wonke umuntu onegazi mhlampe elami nje noma ele-chicken. Manxenye, igazi elifana nomuntu alifani. Leliya bheke lo muntu phaqa. Asiphume emagazini, asiyeni lapho sajole. Oh, ngihlukane ice cream. Lo ice cream loya koko wama nawawubona phela. Asiphume kwaya ice cream. U-chocolate wona nawo koko wama wakho. Ngiqulisa amacala engathi sisajola. Wangisiza nje wahlukana nami. Ngingeke mina ngithandane nomuntu ositshintshi njengawe. So ungincengile ukuthi sithandane, ngabe awenzi lento oyenzayo. Elokhu wangishiya nje. Ngingahlezi ngihlala la. Yabo le nto engisola ngayo ayikho. Lento engisola ngayo angihlampukisi. Ngiyazi ukuthi uyayenza. Aya, ngiyabonga ukuthi kubizile wafika. And ngalento engizoyisho la, ngeke ngibe muntu. Buhle ngiyacela bandla lento ozoyisho ungayisho. Aya, angizele lokho la. Buhle ngiyazi nje uzela uzongigaba. And futhi sengikhulumile noZothani ngamtshela ukuthi mahlukane nami phansi. Aya, sengazi ukuthi ubungathandana noZothani. How come? Kanjani manje? Khona umuntu engikhulume naye and wangibonisa ukuthi you are the one for me. So siyibeka phi le ukuthi ngibhica ngobubende nyama ngayedlanga? Nami angazi ukuthi yini yadala ukuthi ngisole, kodwa ngicabanga ukuthi isikhwele. Ngiyakuthanda mina Mayayi. Uyazi lento lokuthi yayifika kabuhlungu kanjani kumina? Ngangalala ngisho ebusuku, ngizama ukuthi ungikholwe. Umuntu ufunda ngamaphutha and ngiyalibona iphutha lami lokuthi kusole ngento ongayenzanga and ngiyaxolisa for lokho. Okay, Buhle ngiyakuxolela. And nami siyacela ukuxolisa ngokuthi bengikufihla. And manje futhi sengiyimisela ngokutshela umhlaba wonke ukuthi wena ngowami mina ngowakho. Yini edala ukuthi ungabusangifihla manje? Owena phela ubungafuni ukutshela umhlaba wonke. Sengibonile Buhle ukuthi life is too short and kuleyo mpilo leyo ngifuna ukuba nawe. Manje ubuplani siphile kanjani ngoba vele ngiphishana. Hayi, angivele ngihlale udabeni. Mina nasihamba selwandle siyoshada. Before siyoshada olwandle, avele sitshela abantu ukuthi sobe sinomshado olwandle, kube khona ney'bukeli. That is a good idea. You know what? Asibatshele namhlanje. Before sihambe siyotshela abantu ngomshado wethu, shaya iy'mama zingehambi. Eh-eh, woza kuyibaba phela. Ngakwazi umbona Anathi. Hawu, u-Anathi nje usesitolo. Kunimanje akusadayisi labana sekudayisa uzero. Ngoba unalo nje ulwazi indakubuza mina. Abantu bangala abananhliziyo nje. Behlezi beshiselwa amagazi. Aya, cabanga ukuthi isikhathi sokuthi sibatshele manje. Khululeka noma kuyini sibatshela uma sekuphela umdlalo. Hey, I can't wait to marry you, Aya. Yimlo ngithola uthando langempela. Sanibonani bafethu. Yebo. Abafethu angimizwa. Sanibonani bafethu. Yebo. Njengoba nazi-ke namhlanje ukuthi i-competition kaZothani noMpilo yoGrace. Manje bafethu ngifuna sibanikeze ugqozu. Yabo ozowina uyahamba ogijima nomuntu akakheni. Bafethu, mekuphela ireyisi khona mina into efuna ukunitshela yona sino-Aya. Hawu, kazini le abafuna usitshena yona. Sengifisa ukwazi nje mina. Siyabonga Bohle. Zothani nawe Mpilo. Ngicela nize ngala. Masukuthi ninaka abanye ngicela niye ngale kwentambo. Ha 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 ngiyayiqala into enje ngishiya ngimile ha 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 Pilo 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 Yimlo ngithola uthando langempela aphele ibhemi ngishada ingdonga asengifisa nokumfaka indandatho yiba futhi ukuthi phela nina nazi uyalala uyavuka uyawathola amaqanda ekuseni uyalala uyavuka uyawathola amaqanda ekuseni Yimlo. Majita, simthole lo muntu, simxoxe blind. Sam. Mfana, ngiyakubuza ngiphendula into esile. Uba ujani noMayala? Ngihlangana noMayala. Mfana, ngisakubuza namanje uba ujani noMayala? Ngihlangana noMayala. Yazini bafo, konje lento izibe lula ngoba iningi i-Richmond Farm la. Wena uzobheka ngapha, mina ngibheke ngapha. Yabo? Asibangene. Lalela-ke Shoti, ngiyakubuza uyangiphendula. Ngifuna ukuthi ungitshele umuntu oyedwa omaziyo ojola noMayane. Hayi mina nkosi yami angazi ngisho noMayane. Yazi akuyona impendulo engiyilindele leyo. Yazi mina malume angazi ngisho nomuntu ojola noMayane. Yokusiza ukuthi ukhulume iqiniso. Ngoba uma ungalikhuluma iqiniso uzobuya yeso. Bheka nje unyuka nomshobingu njalo. Hamba hamba geza. Mur. Bengithi uqanda ufuna imali eningi bathi isikweletu ufana uyabanyisa bamba ngeredi ngowasakoka lo awungibiza umpilo inzima uMr Superhero imali ihlala ikhona ngizidla ngangozidlala ngamagama jabu noma Sawubona. gcwala mfana yonke intanga yami ayishu hayi intanga yami intanga Hayi bhuti ungangitsheli ukuthi uzongishela. Hhayi kanjalo. Khona into engifuna ungisize ngayo. Hhayi khululeka, uma iphathelene nemali ngizokusiza. Khululeka, u-R10 imali encane. Imali la ikhona iningi ikubo kwayo. Hawu bhuti imali encane kanje ngaze ngashibha bo. R100 yasakhuluma-ke. Hhayi uyahamba kanjalo-ke imali yami yaqolo. Yaphela yonke. Mina ngakwazi ukunikeza u-R50 futhi nawo mkhulu nje for mina. Hhayi-ke kusho ukuthi deal is off. Hhayi, ngizokunikeza lo R100 ofunayo. Ayipheli imali. Sungakhuluma-ke bhuti ithini-ke i-deal? I-deal ithini? Uma kudlula u-Eli la, mina nawe siyoyithatha siyajola. Hhayi bo bhuti sengaze uncamela ukukhipha imali engaka for intombazane. I-red flag bo. Ngingayazi lento engizwa ngo-Eli. U-Eli una-that thing la ngaphakathi kumina. Hhayi-ke bhuti anginankinga imali yami. Cha lapho unginikeza ushintsho R100. Hayi bo. Ungathini mase kuthiwa uma uyathola ukuthi mina nawe siyajola? Lo 200 nguthatha wonke. Mfethu, le mali yokuthenga impuphu ekhaya. Kahle kahle yama ungithumile. Kuthiwa ngihambe yothenga impuphu. Hayi bo ngiyasazi leso skill. Wena uthi senze njani-ke hlala odabeni. Elemedlula mina nawe siyajola. Mjida ngeke iqome ingane usenza nje uchallengile obenzayo. Oh Mpilo sebevukile. Hayibo kanjani manje? Ngabe khona into wrong ngami? Oh Mpilo. Hayibo. Mpilo kubona kule ntombazane. Ayikho nokuba yinhle nje yathi indoda. Yazini uzomgila lo ucathi uzobaseleka. Ngizovele ngibadlule mina ngababuka babuka uzobona. Ah, come on. Lo muntu wanginaka ngisho ukunginaka wangangibuka nje wadlula. Buyisa imali yami. Hayi bo bhuti ngikwenzile mina bekumele ngikwenze so imali-ke ayikho. Ntombazane ungangihlanyisi. Ngame sengicasukile ngeke ungimele. Ngizovuka abantu basekhaya, ngizovuka abantu basekhaya. Hhayi-ke bhuti sengamane bekuvuke ngoba mina sengiqedile ukuhlela. Uma ngisuka la ngiyothenga ithobhini. Hawu, namhlanje kusho ukuthi ngiyovika impama, ngivike unyawo, ngivike unqindi. Eyi, ngaphela-ke namhlanje. Unyawo, inqindi, impama. Ngishawa mina namhlanje wangikhahlela. Ungishaya ngenqinda wavelela mina namhlanje. Hhayi-ke uyabona-ke thina-ke iy'ngane ey'hlaliwe sesithole o-200 sidididi. Sengiyothenga insogwinyo no-drink. Thatha khuluma usheshise bhuti kwangesi isikhathi sakho. Yazi Anathi mfethu, ubuhle sengibubone ngawe. Esikole uzosathi ngifuna uncumo yini namhlanje? Yazi Anathi mfethu angizile la ngolaka, kahle ngamatshe mfethu. Yazi ngeke ngamthandi umuntu uma ethi ngikhuluma naye ngiphakamisela izwi. Angiphakamisi izwi, ukuthi ngizama ukuthi ngibe gentle. Yazi ube nguwena ngabe kade ngiyayeka le nonsense ngoba ngeke kusebenzele. Isizathu sokuthi lento ingasebenzi uwena. Mina ngiyafisa lento ukuthi isebenze. Iyanginyanyisa loo nto leyo ukuthi uma ngithi ngikhuluma nomuntu engeyisi. Ngikweyisi la mfethu. Ukuthi nje mina ngizama ukuthi ngenze ubuhlobo obuhle ngothando. Uthando engilitholayo kwabazali bami lulanele angilufuni olunye. Ubhunu oluthola nje lolu thando. Manje indaba mina unganginikeza. That's why ngingalithengi uthando. Ngoba ubhunu ngamnikeza waliphula. Ya yena ubhunu aliphula uthando. Manje into eyinkinga akakubonanga ukubaluleka kwakho la emhlabeni. Yabona manje score ngisakufuna ukukhuluma. Okay, mina ngizokhuluma. Hey Anathi mfethu muhle yazi. Score, bye bye manje hamba. Yazi Anathi mina ngisakuthanda ukukhuluma nawe. Ukuthi wena nje uvele uyinqamule phakathi. Score, bye bye. Anathi sengihambe la singaqedile ukukhuluma. Anathi angithanda noma ungithanda. Uyayifuna i-answer yakho for sure. Hawu ngabuza i-answer. Hawu ngitshele. Angithanda noma ungithanda. Nayo i-answer yakho. Muzulokhu ngibonela isicelo. Ngizokushaya ngawo lo bhastini ekhanda. Ntwana izinto ziyashintsha. Abanye bayahamba, abanye bayafika. Ya ntwana, izinto ziyashintsha. Ungasho nje usakhona o-Omhle khona o-Emihle. Usanesithembu ntwana. Ntwana ngangisayi-ghost lapho. Yazi futhi khona engiyibonile la erawundini engicabanga ukuthi ngingabuka ngayo. Hhayi u-ex impela. Niyofela ey'ntombini. Awukhathali nje kuphuka inhliziyo? Eyami inhliziyo yabulo muntu oyedwa. Omhle nje kuphela. Kwabanye hhayi akuzweli. Ntwana, kunento engifuna ukukutshela yona ngoba ngifuna ungibonise. And please ntwana, ngicela ungatsheli umuntu ngoba iyi-secret le nto. Hayi bo ntwana, usunendoda yini? He ntwana, anginayo indoda mina, nginentombi. Hayi bo ntwana, ubani lo osuvuke ngaye? UBuhle kaMayaya. Bengasho ukuthi umngane wakho? Ya, wayewumngane wami. Anginiwathatha isinqumo sokuthi sithandane. Sikhuluma nje manje siyathandana. Ntwana ngithi ngazi yonke into eyenzeka la erawundini. And ikhona into engayazi. Ya ntwana, ngifuna ukuthi ungibonise-ke. Futhi into ethi sisayifihlile, yena ufuna siyiveze la ebantwini. Into eningi, angikholelwa ngabe ngiyayifihla. Inkinga ngqonisa abantu bayajajana. Cabanga nje intombazane nentombazane bayathandana, umfana nomfana bayathandana, amagay phela lawo. Maybe nemizwa phakathi wena, futhi iyaphila. Philani impilo yenu. Yazi mntwana sengivele ngayilahla nale nto ngamthembisa umshado. Ngikhuluma nje wazi ukuthi uzoshada. Ukuthi wami umshado uphumelelanga, uqondile ukuthi nowakho nokuphumelela. Inkinga nje nginqena u-Eleni. U-Eleni phela ukhuluma kabi yo. Cabanga nje esethi ni-gay, ni-gay. Cha ngeke. Lo doti lo ujola no-ex. Hayi ngeke. Ngathi angibonanga kahle ngeke. Yiwu. Ntwana, isinqumo esithathayo kufanele sisuke ngaphakathi kuwena. Futhi ngiyabonga, sobheka nengane le bengiyisho. Kunomuntu obuyayo. Ubhizi. Nxayi, angithandi umuntu avedane azoma la. Hawu mpintshi, ngifuna wena la. Ngizokulanda uthi uzosebenzela mina. Anginaso isikhathi sabantu abazoloya ngami. Sofuna ukuzothatha ngami manje. Yazi abantu bangibona ngazathi mina ngumuntu omubi. Kanti mina I'm a good girl. Uma uyi-good girl, pho manje indaba ungibulala. Hawu mina ngibulala wena. How come? Kanjani? Hey wena mane ungazongenza isilima. Ucabanga ukuthi angazi ukuthi uwena lo wangibulala. Ukuthi ufuna igazi lami. Kanti sister-ke ngeke uze ulithole. Angisheshe ngalithola lakho ngoba basheshe bangcwaba. Kodwa elasisi wakho ngizalithola. Uzomthinta usisi wami Buhle. Uzongazi kahle ukuthi uba ubest. Hawu, ngakuhlola nje usala emhlabeni. Sisafana noma ususemazulwini ngisazokuhlula futhi. Ya angiphiki wangihlula. Kodwa umbubele ngeke uze umhlule. Hawu, umbube u-teddy bear wami loyo. Uyamgxumisa nawe uyagxuma. Aha man, umbubu usumenza isiyoyoyo naye. Hayi mina kodwa khululeka ngizokuhlula ngile. Hawu wena, cabanga ukuthi angazi ukuthi awuboni yonke into. Hawu. Nxenye, mhla wathinta usisi wami uBuhleni, ngiyabona kahle ukuthi ungubani. Hhayi, thula abanye-ke bo namhlanje. Thula wena Ele, indaba ntombazane uyagowa yini? Aya, uyakwazi nje ukunaka iy'ndaba zakho for once. Hhayi ungafa, uyagowa. Indaba udliwa yini? Aya, ngoba uyazi ukuthi anginandoda. Futhi nasesikoleni ngiyayiphasela. Ngabe ngigobelani pho? Ngoba phela ngithi kubhalwe ebusweni nje ukuthi you are going. Ukubhedana nesiNgisi akushiwo ukuthi you are going. Kuthiwa uyagowisha. Hhayi bengifuna ukuthi uhleke, buka usuyahleka-ke manje. Yazi Ele angiyithandanga le nto ade siyenza izolo. Hayi bo yini esenzile izolo? Ngoba phela ayikho into e-wrong esiyenzile. Mina ngithathe uNdoni ngamisa esibhedlela. Wafika wasilanda samisa kubo. Manje into e-wrong la. UNdoni ukwi-situation ebhede, thina besinganalungelo ukuthi sihlebe ngaye. Aya, khona uqinisile yazi. Kodwa ubaba baleya ngane. But yazi ngike ngamuzwa ekhuluma ngo-robot kanje. Eyi, angazi. Yazi ngiyabonga ma eyi. Ngiyacela ukuthi le nduku eshaye mina inganishayi nani ngoba ukumitha nje usuke usuphoxa isithunzi sakho nesabazali. Hawu Ele, ngikhuza ukuthi singahlebi, wena uyangihlebisa. Cha, ayahlebi. Siyakhuluma ngiyakubuza. Ukuthi nje lento le iyangixaka. Ukuthi intombazane engiyaziyo yalana, angazi ukuthi imithiswa ubani. Nayo ibhizi ngitshela ngobaba abadala o-robot. Hhayi. Hehe. Ukutshela ngo-robot ubaba Anathi, lo ohlala egqoke isigqoko esibomvu eBrati Halls. Isona impela leso sishoyo. Ukumbona mase eseqhamuka esethi Anathi, Anathi. Cha. Ihe. Ncotho yazi nje siphelele sonke kusakhona o-Omhle, oLondi, noBuhle. Ngabe kumnandi kabi. Khona uqinisile yazi ayami. Kodwa phela yena ukhona uBuhle ukuthi uhlala ukuyivalela endlini nje lokhu ezenza isifundiso. Sisakhuluma ngoBuhle nje, awukaze umbone noma esitolo ka-robot noma kuphi. Angikaze ngimbone uBuhle njengoba ngikutshela nje ukuthi uBuhle uyivalele endlini udlala ube isifundiso. Yazi ngithe ngiya ka-robot namhlanje. Ngabona uMpilo elime nenye intombazane nje. Angikazi leya ntombazane nje nayo nje yimbi nje yo hayi. Oh, isiyayenza-ke isense manje lento le. Ingakho nje ade ulokhu uthule la ugowa kanje. Indaba uyamthanda yini Mpilo? Sis, girl, mina noMpilo samazi nopharafini. Unani phela uMpilo ngoba phela ungayithathela yena uyigezele yena kube owakho wedwa. Hhayi kade khululeka-ke. Yabo leya girl uzoyithathela yena amgeze kube owakhe yedwa. Hayi bo, wanesho engaka nje ukuthi loya girl owakhe. Hhayi phela sesingahambe sombuza manje. Sambeni. Angogcinela abantu abakoko ngizofa nje anogcinela ingane ilamaxolo afuna ukungibulala anogcinela abantu abakoko ngizofa nje anogcinela ingane ilamaxolo afuna ukungibulala anogcinela abantu abakoko ngizofa. Kodwa izinto izinyoka zilele endleleni, zilele endleleni ngiyesaba mina. Zimbi izinyoka zilele endleleni, zilele endleleni. Zimbi izinyoka zilele endleleni, zilele endleleni ngiyesaba mina. Zimbi izinyoka zilele endleleni. ULebo ngimthumile eNanda eyosebenza khona. Wena uzongisebenzela la e-Richmond Farm. Khululeka, noma yini for wena Nxele. Okokuqala ngifuna igazi likaBuhle. Ngifuna lamandla alesipoko sakubo e-Two Bays. Ubulidinga nini igazi lakhe? Ngidinga kusasa ekuseni. Izinyoka zilele endleleni, zilele endleleni ngiyesaba mina. Zimbi izinyoka zilele endleleni, endleleni ngiyesaba. Ubaby uthatha ngibekele fire, ubaby uthatha ngibekele fire, ngikitoka waya, yeah, ngikitoka waya. Ex, yini le ngizwa kuthiwa uJoy noMayaya? Yebo, but lami le, maya nje intwana yami. Yazi ex ngikukhonze kanjani? Ngikuthatha njengobhuti wami, kodwa le nto oyenzayo izosixabanisa. Nami Zothani bengingethandi libe ngikhomba. Manje ngiyakutshela ukuthi ngitshela noma yayo. Ukusiza ukuthi awaqamba amanga ngoba waqamba ohe owa. Ubukhumbule ethi ayikusasa futhi lento ofuna ukuyiletha into engekho. Ngizosuka manje kuhamba ngekumayayo ngombuzo ukuthi ngiyajola yini. Mangijola sizoxabana. Zothani usabashima nalo kangena ukuthi ngazi intombi. Oh, usuyavuma ukuthi usujola naye manje. Hamba lenze liphenye ufuna ukulenza, sibone izokusiza ngani. Okay ex, asixabene. Kodwa lezo sixabanisile engizoyithola kumaya. Hello Small. Cela ukukhuluma nawe. Hey, hayi, hayi, shuthi bonke abafana base-Dream Farm nje bayashelana. Hawu hawu ntokazi, yazi bengalindele ukuthi ngibhoxe kanje. Igama lami nguNtokozo. Hayi, hayi, hayi. Lapho une-voice yakho sengathi uzongihayela inkondlo, ukhulume-ke Ntokozo uthini? Angizile ngamaningi ntokazi la. Kuwe ngizongothando ubhena. Hayi, ngithanda kanjani nje umuntu ongamazi? Nina bafana niyafana, ingakho nje nathola igama elithi bafana. Singakayi-ke ebafaneni abafanayo. Sacela ungiphe igama lakho ntokazi. Yazi Ntokozo sengikhathele ukukhuluma ngifuna ukuhamba. We mntanomuntu, udabuka kusiphi isigodi ngoba ngathi unenkani nje wena. Nangoku sengibuza ngey'godi. Ntokozo ngiyoke ngihambe nje. Awazi wamuhle mntanomuntu angazi ngizofihla. Awazi wamuhle mntanomuntu angazi ngizofihla. Wethu! Ngiyacela ntokazi emhlophe kuhle kwehlabathi zolwandle. Ngicela ungiphe igama lakho. Oh, so sweet. Igama lami Anathi. Sacela ungiphe inamba yakho mntanomuntu ukuze ngizokwazi ukuthi ufike kahle kimi. Inamba ithi 07893110 uzoyitholela wena-ke yokugcina. Hawu. Mntanomuntu awuthatha usuyibhala wena. Yee, busela lo phone wena, busela lo phone. Wenzalani la? Hayi bhuti, angizile kabi mina lana. Bengizoyibeka nje kwintokazi enhle kuphela. Lala ntombazane bakho ntombi yami. Eh, bhuti. Okay, ke nami ngiyamshela. Ah, I think I could like this. No, Thunya, ngifuna. Hayi mntanomuntu, ngikuthanda impela kodwa ngeke ngikwazi kuleli muntu wesifazane mina. Ubathe ngizole, yabona kugijima phambili. Hayi ke mina anathi uma ukuthi kumele ngikulele ngizokulwela ke. Wena mjidi uzasola. Hayi, ingali phambi kwami. Ngilindeni ngihambe ngiyosithela le, mase ngizozwa ngani ukuthi uba owinile phakathi kwenu. Hayi akunankinga mntanomuntu. Ungahamba wena thina soqala sosala siqhubeka thina. Mana ndoda, mana ndoda. Nawe uyibuke lento le mfethu. Sesingalelo muntu esehambile. Mhlawumbe lo muntu akanendaba futhi nanathi. Hayi ndoda ubugwala lobo. Woza wena engqondweni. Mana-ke ndoda. Before ulwe nami. Mina ngidla ihlungu mina. Engakutshela kuni mfana wami. Qala uhambe kini kuqala ufike ubatshele ukuthi uyabathanda before uze la kimi. Wena indaba ungayi kini uyolanda ihlungu. Uzongifica la. Mase sidla soba u-two ihlungu mase siyashayana-ke. Mana-ke ndoda ngisayolanda khona manje ungasabi linda la. Eh ngaphunyuka la. Eh lo muntu bezongibulala lo muntu. Hey ube mngaka. Hey zithola uteli kuba isicefe la ngini. Awusho usungibizele mina futhi. Nawu Deli ungithethisa. Wena Zothani, kudala yini ukuthi uhambe uyobiza uRichmond Farm yonke le ukuthi mina ngitshela noba ngoba uhlangene? Nama yakhohlwa ukuthi safunga ukuthi sohlukaniswa ukufa. Unamagqubu bo. Kuyakudala kanjena, kuya-move on phela bhuti. Wena ma yakhohlwa ukuthi wathi amanzi la seke amakhona aphinde ame futhi. Phela ngangiku-correcta lapho, ngangingasho uwena owawubheda. Mina sengiyasho amanzi la seke amakhona aphinde ame futhi. Khohlwa yilokho ngoba ngeke kwenzeke. Awusho kudala yini ukuthi uhambe ungibuza i-Richmond Farm yonke kuhleka ngane elahlekile? Khombisa ukuthi nginendaba nawe. Zani ngiyakucela, cela uyeke ukuhamba ufuna into engeke ize yenzeke. Sawona. Azi bengihamba ngibhekana nomuntu omuhle. Hawu, yazi yini le ndlela bese ngihamba ilanga ngaze ngimbone omuhle. Khululeka mina sengimbonile lowo muntu omuhle. And futhi uwena. Hhayi-ke bhuti ungangitsheli ukuthi uzonginika imali ukuze ngithulise intombazane ethize. Hhayi khululeka. Igama lami ngu-X. Ngicela ukwazi ukuthi uba igama lakho. Igama lami ngu-Am, ngiyajabula ukwazi X. Ayindaba ngibiza ngo-X. Ngoba u-X engasolveki. Cabanga ukuthi wena ungangisola. Hayi bo-ke X, manje mina ngisolva ngani? Azi ngingajabula kanjani nekubona kwesibili. Yazi-ke mina ukuthi asiyo intombazane etholakala kalula. Azi bengikulindele lokho. Umuntu omuhle njengawe akumele etholakale kalula. Hhayi-ke bhuti, shuthi seyosebenza amandla akho-ke. Hhayi ngisakhula, uma wayehlezi engitshela ukuthi ngenyanga. Buka nje, inamba yakhe iqala ngo-zero. Hhayi abafana Jesus, vele zonke iy'namba iqala ngo-zero. Futhi uma wangilahlekisa, nazo lezi ezinye iy'namba eziwu-nine ziyafana. Hawu, lezi ezinye eziwu-nine ayifani ngoba zisuke sey'shintshiwe phela. Wangakuthemba manje, obhalela iy'namba zakho Sbo. Me. Ngitshela ukuthi iyona le. Iyona. Ngizozama ukufonela ntambama, check ukuthi iyona ngempela. Khona ngizocela something. Hhayi-ke angivamisile ukuphendula ifoni ntambama kusuke sekukhona imali. Into ofuna ukuyicela ungayicela manje. Azi uma ikucela manje le nto, kuba ngathi kuthatha otherwise. Kanti kuthatha special. Kaze uhlale kwenzani bhuti u-ex? Wazongihlonipha bo. Ngizongibiza ngobhuti. Futhi ungangibizi ngobhuti, ngibize ngo-ex. Futhi gcina ukuhlangana nawe, ngizokusendela i-location. Hayi bo ex, inamba yami usuyithathephi? Hayi bo, kanti i-number plate lo nginike yona la. Before sifike lapho ama-number plate, awuphinde usho igama lami futhi. U-ex. Ma, uphinde futhi? U-ex. Okay. Ubhala inamba yakho e-right, hhayi i-number plate. Hawu ngicela ungivulele phela. Ezweni bambeka Ezweni, ezweni bambeka amabala, ezweni bambeka amabala, ezweni bambeka amabala, ezweni. Nxenye. Ngizela kuwena ngoba ngishaya ngokuthi ungiqinise. Sekuyimina manje uzodrive iRichmond yonke. Kumnandi eRichmond. Ngisho noma yini ofuna ukuthi ngiyenze, ngizoyenza as long wena uma ungiqinisile. Phola mntu kuyashisa. Relax, ngizokunika yonke into oyifunayo. Ngizokutshela ukuthi ngizolile. Awusho manje siqala ngani? Into engangisiza ngayo nje wena. Ukusikipa nejakhethi kuphela. Emnyameni. Okuphoqile. Be strong. Ngikunika amandla. Unjani sisi? Uwena intombazane entsha la endaweni? Ya, mina intombazane entsha la endaweni. Igama lami ngu-Amo. Ngizwe ukuthi wena uMayaya. Hawu, sengazana iy'ntombi ezintsha endaweni. Hayi, ngaze ngaduma bo. Imake Amo. Uyamazi uMpilo? Hayi, angimazi uMpilo. Mana ngathi ngiyamazi, awumchaze ke. UMpilo ulo mfana omude nje wangala othumekayo onesihluthu lo othanda ukugqoka ama-shirt. Hawu ngiyamazi lo mfana, umfana kade ezongipha imali nje izolo. Hawu, waze wanenhlanhla bo. Ufika nje suphiwe imali. Imake. Uyakushela yini? Cha, ubengangisheli. Umfana phela ubefuna enye intombazane empofu nje. Leyo ntombazane umngani wami and ngiyazi ukuthi mhlawumbe ngifuna ukumbasela ngoba phela akamfuni. Hhayi-ke mina ngingeni, kwaphela nje ngiyitholele imali. Manake. Uyamazi lo mfana kuthiwa u-X? Yindaba u-ex akukweleta yini wambuza kabuhlungu kanje? Hhayi akangikweleti, uthi khona into ade sixoxa ngayo nje izolo. Kwaphela kodwa asikho lapho. Ya u-ex ngiyamazi nje. Awusho-ke leyo nto leyo kade niyixoxa bengakusheli nje? Hayi bo, kanti u-ex udume ngokushelana yini? We, ulunge kabi. Uhamba ngisho isonto ukuthi nje ngiyamazi ukuthi uyigwala. Hhayi-ke kusho ukuthi umuntu usenhlahleni. Efika nje usethola u-cheese boy. Hawu wahle mntana yami. And laphaya ngine-sure uzoba wedwa. Uma ukuthi uyakushela, gqoma ntombazane. Hawu, yazi ngine-sure ukuthi niyazwana wena no-ex but-ke I have nothing to say because angikwazi. Ngoba uwena ngizosabe sengikutshela u-ex mntana yami kahle kahle umacaleni. Hawu, ngiyasho umkhulumelanga manje awusho ngabe unayo intombi ngala? Njengoba kade ngishilo, wayenayo uyaseyahamba. Nami angisho ukuthi ngizomqoma bengiyibuzela nje. Hawu uyabo umhlaba namhlanje subuka ngenye into yangithola. Angiyakuzwa mina Joe. Manje awusho, gcina umshayelile uzothanda ukuthi ubona uMayaya no-ex. Uyazi nje into yokuqala le ngiyenzile uyazi nje nawe. Lalela-ke Joe. Yabona njengoba noZothane engekho usuzomtshela-ke. Yabona uLebo njengoba ehambile nje esathe tswela inanda kwesakhe. Sekuzodrayiva mina manje. Uyekele mina ukuthi ngibambe iy'ntambo uyangithola. Hey, ngiyayiqala-ke into enje. Yingakho ngigqoke izazi. Khona umuntu oyibika esikhundleni. Hayi. Ke Juba, yabona manje usuyashintsha umthetho. Khale sami isicathulo kudrayiva mina manje. Yabona wena usuzohamba manje ungilandela uzothanda. Yangizwa? Hhayi ngathi angiboni kahle. Ngathi kukumlele. Ubona ukuthi mina nawe siyafana? Sabasebenzi mina nawe. Kambe wena yule gang ezwa ngenduku. Angithi ngiyakutshela nje manje ukuthi hamba olanda uzothanda. Hey bhuti, ngimdala kunawe. Qonda ukuthi ngizovele kufake induku. Manje sengikhuluma okokugcina. Juba, awundize uhambe uyongilandela uzothanda. Nami sengitshena okwama-last, angiyenzi leyo nto. Lalela lana-ke. Ngiyakubona lokhu ungihlokoloza la yezwa. Ufuna ukuthi manje mina ngizwe ngawe. Ngiyakutshela manje futhi ngithi uyahamba uyongibizela uZothani. Kune-meeting namhlanje ngo-3. Besingekho isidingo sokuthi uzungikinye kanje. Mina bengikuprank. 1 2 3 4 Ngizokwenze njani? Ngawe, ngizokwenze.